Yabo nje mongase ukhulume liqiniso ilungise ingane yakini phela igazi lakhe nawe mongase ushona manje ungena izulu. Because njengamanje beside ulimele yabothi iningi. Uxolisani? Uyaxolisa wesichaga. Uyaxolisa ukuthi uzwa lobuhlungu obuzwayo. Buphi? Umlenze wakho. Wenzani? Ngiyabona ngathi uphangelela la engqondo manje. Nakho ya. Ngiyaxolisa. Inhliziyo yami ebuhlungu nami ngavu. Wenzani ntama? Wenzani? Usathane uyavuka. Uyavuka usathane. Wasebenzisela usisi wakho umuthi? Amanda, uzoba right. Kanjani elimele? Because mina wazi umsuka uzoba right. Kaphosula wena kahle wena ubujwayela yabo. Wena ubunomona wena. So nje lesithathu uyazisilima. Ngilala nawe kini. Kodwa uzolungiseka usamncane siswami ngiyacela usana 26. Umyeni nami. Uyajabula mase mina sekhala. Wena unjwayela yabo. Mayishaye wena. Yini owayenza kusisi wakho nje balunje unyawo? Right, nina bakashana ngamenza apho umlaza ngameva nina bendlondle no Phaphe Khandi kuyifundazo zethu zonke ke khona eNingizimu Afrika nganza kwethu akubuza eBlack Life TV kanti ke ihlala sikulona libizwa ukuthi iso ngeso elami igama uKings Chaka ngwalapha kaloqa angihambe ngedwa ngihamba nendlovukazi always Langeni Makasela ngiphinde ngibingelele futhi ohlelweni iso ngeso nje bese shilo uKings Chaka uyazi ke Chaka ukuthi into esikusilethe la sozo inkinga zabantu sibone ukuthi siyakwazi ukuphuma nesisombululo yes Cela ukuthatha leli thuba kubingelele siswami ngokhulu ithoba unjani? Uyaphila njani? Ngiyaphila Sando. Cela ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV. Hello, Hayibo. Ngathi uzothi welcome to my YouTube channel. Awuhethekile nto right wena. Yes. Right. I'm okay, nina njani? Siyaphila Sando sami. Yeah. Igama lakho uba qhamuka phi Sando sami? Igama lami ngu-Amanda yoqhamuka ePhisa Marsburg. Ngifuna sikusize ngani? Lezone. Yabona nje izone madoda. Siningi kakhulu. Alright ntama yasekuzwela uqhamuka eMarsburg ne-energy sayezwi la. Sengiyayibuza ngiyayiphendula nje ukuthi ukuliphi side liphatheka kodwa ngasizwe waye usivakashela ngoba sinayo picnic wayo la. Inenkinga ezimayazi. Yo, abazama ungiqeda. Nje siswami lo wasejini. Ngiyabani? Ngoba phela siyomntazi. Why not? Ezokhuluma nami studise lethu sesixolelana. Mawuthi inkinga yakho yasendlini. Awusinabele mhlawumbe thina asazi ahlala nawe. Wenzeni umntase kwenzakalani? Why ucabanga uthole kanjani umntase eqalayo? Yanzi kwezalana. Wayesaya nomntase wami. Then bashukana. Bebashukana. Hayibo. Vele kagazi. Then mina ngiyashayana nale doda le. Esiwuduma, esiwusiphe. Town ngisuka ePhisa Marsburg ngize la. Saxoxa sishayana ke ngiyayithatha idoda. Atshela umntase phela because usisi wami esixoxe yabo. Wathi hayibo awu yazi lo bethakana naye basi seyadlula yabo kuyena. Then wagcina eseba nomona phela yodwa nje kuba nzima nje yabo. Izinto zethu siyasaluki. Like everything ngiyabona, ngaboniswa, ngihamba abantu baza umuntu usejini. Ngagcina nami seshanisa nami seshanisa nakhasakhasa. Ngavele yaphosula, agcina seshada. Yonke into isiphethe. Yes. Wena ufuna ukusitshela ukuthi ngokuhlaphethela emalangeni la silahlekele imama lami siyalahleka ngoba sithe siyalahleka. Mayilahlekena nami ngiyaconnecta ngilahleka. Ngilahlekile. Now usisi wakho lo. Yes. Nizala ndawonye. Yeah. Ufika wena introduce indoda yakho kuye. Yeah. Aveza ukuthi wakwathandana nayo naye. Kodwa ngabe le ndaba the first time kuhamba isikhathi agcina senomona. Okay. So wena into ekulethelayo ukuthi usuthakathekile. And ngokuhlola kwakho so ukuthi udadewenu ngoba ubona yena uma uhamba abantu usho njalo. Yes. But wena ngokwakho uma umbuka newe structure sakho udadewenu zikhona izimpawu ezimenza uthi impela
nginakho ukusola ukuthi lento le. Hawe ma. Ngikule ngazi even la I just stayed, yabo. Ngiphuphe yapi. Ngiyise khona. Awuzihamba abantu. Bebe tshela abantu, we basi udla izinto umuntu. Ngizama ukuthi seshake phela ke yabo ikameleni because vele umntase wami ngiyagena nawe uyagedela lami. Vele thole izinto nezinto. Inalidi. Useshaya esibhobo yayo yonke into. Asazi emashini yakhe eseshaya. Ngiyabona ukuthi lo nama vele kimi. Ngimphosule. Ngiyagcina mina ngiyashada kwaxolisa egcineni kodwa nje ngiyagcina nje semele phela axolile. Ana choice because angeke wazi ukubuyisa into embi ngokubi. It's my sister umndeni wami. Manje thina singenaphi la? Ngeke ukuthi nje kumele ningisize. Ngani? Kumele eshiqiniswe nje. Exolise la mina. Uye wamconfronta ngale. Yes, waphika lo muntu ayazi uphikelani. Hawu. Hayi, mlangene into zenu zabantu asifazana. Yabo njengoba sengihlehla aba ngifuna umbuka kahle ugeli ngiyazama ukudonsa ukuthi kwenzakalani ugeli uqhamukaphi nalento okay umuntu mekuthiwa ukuthathile kube khona izinto ezenzakalayo yini buka nje phesi yabona nje ayazi ukuthi indaba okay usisi ulimele okay ulimele kakhulu angise ngiyakubona lokho physical ngaphakathi ngicaba sikubuke kwanyuka kwafika nalapha ya ngithi yabona ngisho khona baba lapha yeah so ngiyabona ukuthi mhlawumbe ukuze sasa siqhubeka naludaba sesisaliqala asivele sizama ukuthola usisi singawapholisa amaseko straight singalosayidonsa ngoba yabo izinto ezikhulumayo nami ngiyathakatha nawe uyathakatha nawe sisi bayathakathana kanjani uba lo mfana mhlawumbe lo munye usisi uzosichazela kahle ukuthi kwenzakalani I'm with you lapho ngangikulahle sisonke bafethu asimlando sisi Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we-Black Life TV isiqephu sesithi isongeso with myself Mlangeni Makasela ngihambe ngedwa ngihamba with my king next to me King Sicaka lo ngakaloqa ngazakho sesiphinde sabuya ngoba sithatha isiqephu sokuqala hayi sabona ukuthi man noma sililandela udaba hayi kuyadingeka sithola umuntu wesibili siza ukuthi sikhiphane ngoba lesi ithola eqaleni sayithola yona sesihambe sifundisela ngoba singabantu kade saqala umshikashika kodwa ke nangu sesefika sabona Yebo sanibonani. ninjani Ngizothi ngiyaphila ngoba ngisaphefumula kodwa ngisamangela ukuthi yibo ngike kumengila kodwa kulungileke. Bayeka Xolisi Igama lami nguSinethemba waGumede. Qina Sinethemba banethemba ujobo la ulethi izinto eziright right uyamazi dadewethu Ngiyamazi uTazi. das dadweni Emva kwami ebelene lodwa. mhlawumbe agasela umbrief ukuthi utheni usisi mhlawumbe wesinethemba ngiyabona ukuthi umangela siyaxolisa ukuthi uvela uyithule seseyindaweni mhlawumbe ubuka namakhamera yabathi usabantu amakhamera one thing that I've noticed ukuthi nje umuntu bese amakhamera noma ingancane kanjani shona nje lelingathini isakane Sengathiwa khona amanzi nje ngonyiwa vele ngonyeni asi sorry sis ungakhali okay ehlisa umoya nje okay I got you mina usisi sikhulumile naye la udade weseceleni wasesam uyikhozweni usibhalelile but manje mase simbeka la sesiyambuza izinto usiyasichazela ukuthi hayi uyakunuka kahle kahle dade wethu ukunuka ngani ngokuthi mhlawumbe khona izinto omsebenzela zona imithi and leyo nto izathu salokho ukuthi yena washelo umfana kanti uthi umfana wayethandana nawe emva lokho ke nje uthi hayi nibhiza ngazo wabala noPhethula phela lobo Phothula mina ngibazi ngomgilani kwaphothulwa lapha saxayeka nosichanga sithi hayi mhlawumbe wena uzosiza usinikeze ibackground yayo yonke lento because usisi wakho mhlawumbe imibuzo esingakubuza yona mfethu ukuthi uya exactly usisi wakho khona umuntu enakena mbanga hayi sizingenqamba manga akekho umuntu engangambanga umsisi wami. kwenzakalana awuze nestory wena ongizokuyakuthemba Sinethemba Ngobani? No bese ngisho nje ukuthi ngicela ungahleki mina okhulumayo manje. Hayibo. Ngalehlisa umoya kusengiyaqala ngiyachaza. chaza sisi Into eyenzeka sisi la mina okay sisuke eMaritzburg. Mesisuke eMaritzburg bengifunda eHigh School yaseMaritzburg.
Ngathandana nobhuti kwayena usuke eMaritzburg. Ngathandana naye from high school, sathandana kwakumnandi shemafuna uqamba manga. Siphe ngiyamkhumbula. Kodwa-ke ayisekho engizoyenza-ke manje. Okay? Sathandana noSiphe, saqeda isikole. And then-ke kwaba nezimo zokuthi-ke isimo sasekhaya besingekho right, ngafuna amatoho la eThekwini, ngihlala eClermont ngokuhlala. uSiphena-ke sisahlukana-ke kanjalo. Bamshiya kanjalo yena. Bamshiya kanjalo vele ngiseyingane futhi ngizolwe ngibalisa kakhulu. Kodwa-ke sathandana. Hayi-ke ngafika leThekwini ngathola amatoho, usisi wami naye wakhula Nkosi yami ngimshiya ngo5 years. Wakhula usisi wami naye weza la ngala eThekwini. Kanti uzothi meza ngale eThekwini ahlangane futhi wayevele emazi noma wayesayingane ngoba wayekamthumi kwayena weza la eThekwini-ke uLotuzana Amanda naye ezozama impilo naye useqedile isikole because kumele siphushe phela ekhaya. uAmanda wayemsebenzini etohweni lakhe mehamba edrobheni wahlangana noSiphe. uSiphe shuthi wamshela-ke uAmanda. Ayisho uAmanda lento kumina mefika endlini asho ukuthi ayibo uyazi ukuthi wesiningihlangane noSiphe edrobheni. uSiphe na ungibingelelile wacela inamba kodwa bengibona mehlakho ukuthi ayawahambisani nokuthi ngangabe usibari wakhe noma umkhaya wami. Ngithi mina ayibo wazoyicacisa-ke bo amehlo kanjani ngoba phela lo muntu wayethandana nami uyazi nawe mama. Hayi abese ngitshelile ukuthi lathi hayi ngimnikezile-ke inamba. Kodwa-ke angimazi uzoqhubeka athini. Hayi kubile ezoyinsuku lezo kuthulakala ngimbuza ukuthi usekhulumile nawe uSiphe mhlawumbe usekuWhatsApp-ile noma wenzeni. Athi kumina hayi awenzi lutho. Kudlule mhlawumbe insuku eziwu2 kube lesithathu. Athi hayi useqalile kuyangishela manje. Ngithi mina hayi ngeke mhlawumbe uyakuthesta. Noma mhlawumbe usukhulile phela manje mhlawumbe uyakuthesta ukuthi mhlawumbe kanjani yabo. Kodwa ngibona ukuthi ukulowo mqondo. Vele unako ukudlala uSiphe cause khona omunye umngane nami akamdlalisa umshelo. Bagcina bengathandananga. Udlala kabi. Udlala kabuhlungu. Yes. Lento engathatha ukuthi ujwayele ukudlala. Hayi. Qhubeka isikhathi hayi agcine ngitshengisa ama conversation uthi hayi uyamshela. Phinde futhi angitshengisa athi uthe abahlangana edrobheni. Hayi, ngithi mina manje udecide ukwenzani mamanga lokho sisi wami. Athi mina ayi sinengeke ngicabanga mhlawumbe angiyohlangana naye ngimuzwa ukuthi uyothini mina. Ngithi mina ayi awuhambe kodwa mina vele angisekho lapho because ngathi naye lo muntu sisafunda isikole. Angisekho kangako. Kodwa futhi ngiyabonda uyikhohlisa waqhubeka. Ngisho njalo-ke kuyena hayi ahambe ka edrobheni kuAmanda ngisale endlini kodwa ngibe nakho lokuthi ngibuye lapha and indlela ayayilungise ngayo umntasi hayi ngeke. Khona ukushaya amanzi. Khona wakushaya amanzi noma engakangitsheli. Wagowa. Yes. Hayi ngasala ngagwa ngengiqamba amanga. Waye edrobheni umntase bahlangana naye alontuze angibhalela imessage umntase asho ukuthi hayi sesihlangene wara silana siyadla manje wara. It's mina hawo senize niyadla kanti senikhulume into engana le ngoba utheni uyohlangana ePark. Yakhumbula ukuthi wangitshela lokho? Yebo. Ehe. Nafika-ke nagcina seniphela kuma-restaurant ngani kodwa ngikho lapho ungangingena emlomeni. Emva kwalokho kwenzakalani? Uthe sejika wabuya kumina futhi umntase ageni sebuyile edrobheni. Sezongitshela ukuthi ayingeke umntase. Ngeke uSiphe mina sengiyabona uselokhu engibelesela kakhulu libelethu uyangithanda ngenze njani umntase mpeni ngimqombe. Ngithi mina hawu wabuza mina phela isinqumo sizophuma nawe. Wena vele njengamanje ngithi awunandoda wayengenandoda ngaleso sikhathi. Awunandoda. Awuhambe uyozama ngoba vele mina angimfakile kakhulu emqondweni lo mfana ade ngadlula-ke sengaba nenye ingane yabo omunye umuzi mina sisi. Yes. Ngaba nalowo mqondo nje ukuthi hayi ake ngibanike i-chance. Yabo kodwa okwabo bobabili. Hayi wena. Bagcina sebethandana-ke. Hayi bathandana-ke baphusha. Baphusha. Bagcina sekudecide ukuthi umfana-ke agcine seyomcela usisi wami. Hore. Hayi bamcela bandla shame kwakukuhle kunjeya. Uyacabanga umfana umfana owuthandana naye uzolobola usisi wakho. Nizohlaliswa phansi ngoba phela sisuke simboziwe kanje. Kuyena ngempela lo. Yimini wayengaseqaleni vele ngoba yimini wokuqala. Ngambula wathi umfana cha. Ubuhlungu sisendlule kubona mina ngidlala lento engiyona. Wathi umfana wakho. Wambulwa yena wamvula. Vele sibabili ngimani usisi wami azikho ezinye ingane ezisilandelayo. Asekho isidingo salento oyenzayo njengamanje because njengamanje wena udinga usizo. Nomona inkinga yakho. Anginawo umona ngithi asikho isidingo salento oyenzayo libele uthi kanje ngoba uyazi kwalento yavele yafana nje nomlilo wamaphepha so asikho isidingo salento oyenzayo. Usathandana nomfana? Yes.
Oyibuqombelana mangitshela isimanga uqamba bang senahlukana nomfana uphelelwe ngisho umsebenzi. Ayikho indaba yakho Uyalungise nje sendlu. Like into unamanga guys lo inkinga yakhe. Hayibo, uyakuthola phela wena uthi wena. Ngisho njalo ke ngoba vele uhlezi ungikhomba kanje. Hayi ukuthi uthi nisathandana nisathandana noSipho. Ngoba uyajwayela wena. So funa ungasela. Uma uconfide namhlanje Ngesikhathi mina sisi. Amashe mina Ningakayenzi nje lento enizoyenza. Sinamabhansi azontshinga ngaphandle. Into afuna ukuyazi mina leyo ukuthi wena sisi uthuhlelesho njalo. uMagasala uthi eqala wathi uyakunuka ukuthi wena nesandla ekutheni abe kanje njengoba sibona nomlenze wakhe. Hayi kudakulona iqiniso. Akulona iqiniso le. But wena enkulumeni yakho uSiphawu uvela njengomuntu obusamthanda until kwaze kwambula itshala wabuza uthi uye lo wathi cha. Ola lokhu hamba lokhu uxoxa ngikulalele nje uqonda njengomuntu obusamthanda usamdinga. But akusiwena uthakatha udadewenu usho njalo. Hayi ngisho njalo kodwa angifuni uqamba amanga futhi. Akukho mnandi. Angeke ngize ngifihle lokho ukuthi ingane yakini yazi kahle ukuthi uthana nalowo muntu izojika bazokwenza izibukwayo Wavuma nje? Yes ngavuma. Wasasisa nje. Kodwa kubhlungu enhlizweni yami lokho namanje ngisaku healing process Manje namanje. ngithi njani mina? Kodwa ke nginako ukududuzeka ngoba ke futhi ngisathanda. Okunye luxuxe ngiphika kibili usine uthi mase usisi wakhe ethi yena kanje ushadile. Uthi usine yena ayikho yonke lento uneshow ukuthi ayisekho. Umshado nje ayikho agcine lotsholiwe ngicela mhlawumbe bathembisana emakamereni angazi kuphi. But wazi ngani ukuthi abasathana nendoda yakhe. Utshela usisi. Uhlalele endlini phela sihlala uhlala nami endlini phela. Uhlalele endlini akasafonelwa eqaleni kwa hayi phela sisi kahle. Yendaba ezintweni zonke zezakudadewenu ube ne collective ezento ezini. Yes. Ungenazo into ezinhle ukuthi bayazama kusama ukuxoxa wabuyisane. Ufuna nina wazi. Namaphatha amambi nje. No. Abasakhuluma mhlawumbe but at the same time nami ngadlula ebuhlungwini. Unomoya. So sis no. Wasiyabona ukuthi right ukuthi uyiphinselele. Velo naye waye wrong eqaleni guys why ngazi silento. Waye wrong shame. Azi kahle okay azi kahle ukuthi wena mulala nokhuzana noDuba ngithi uthe uDuba. Yini enza ukuthi azofuna ipermission azi kahle. Uyifuna kanjani permission wazi kahle ukuthi wrong lokho? Wayifuna ke na. Yabo wrong ngempela nami ngiyabona. Waba wrong. Ube wrong shame. Angifuni qamanga ngoba umntase yabo lokho obhekene nako njengamanje. Ubhlungu impela kumina ngoba umntaka ma. Wenziwe ba? Sizalwa ndawo. Sisangazi ngenze lutho. Kodwa mina ngayenza nawe isichaga. Cha mina into usephendulile sisi. Wathi wayephatheke kabi naye. Namanje usaphatheka ngoshilo. Yakukhombisa ukuthi ayona i-past tense namanje yenzeka ngenxa yokuthi wayephatheke kabi. Wase wabona ukuthi uyiphinselele mama wathi kususe lento la. Mina ngisasayidini lakho nje angifuni badlale ngawo. Akekho umuntu esifazana ofuna ukuthathela umuntu. Even wesi usisi wakho. Uzizwa kanjani? Qamanga ngibuhlungu. Kodwa kumthakatha soze. Uyazi uyeze. Mhlawumbe igama lobuthakathi limbi. Awusoze awusoze inyathele ezithize. Uyazi uyeze kanje kodwa. Ngifuna uqamba manga sisi. Umntase wakho. Hayi bo uyawazi bo wena. Kodwa manje wenze njani la? Ngibula nje yazi angisho ngisengisho yena usine ukuthi umenze njani ugcine la unyaweni noma aqhubeka waya la wena mental ngiyangivumisa asikuvumisa mina ngenze lonke manje siyakubuza thina ngoba sifuna ukwazi awumiyeke sisayi akhuluma uyambona kodwa sekusekhona konke ukuthini yaxolisa nje it's like ngathi une stress nje too much manje but indaba ukuthi mina ngikuthakatha ayivumeki kodwa ungayithatha inyathelo ezithize but mengo ngakuthatha kona wakuthatha yaqaya khona lisho basithatha isinyathelo sine yazi ukuthi iqiniso fanele lasizana ngoba lakhululana yabona nje mongase ukhulume liqiniso ilungise ingane yakini phela igazi lakhe nawe mongase ushona manje ungena izulu Because njengamanje beside ulimele yabothi ningi uxolisana uyaxolisa wesichaga uyaxolisa ukuthi uzwa lobuhlungu obuzwayo buphi umlenze wakho wenzani ngiyabona ngathi uphangelela la ingqondo manje nakho uyaxolisa sisi yami ebuhlungu nami wenzani ntama wenzani usathana uyavuka uyavuka usathana wasebenzisela usisi wakho umuthi Amanda uzoba right kanjani elimele because mina wazi umsuka uzoba right
Kaphothula. Wena kahle kahle wena ubujwayela wena. Wena ubunomona wena. So nje lesithathu uyazisilima. Ngilala nawe kini. Kodwa uzolungiseka usamncane siswami ngiyacela usana Manje? 26. Umyeni wami. Uyajabula mase mina sekhaya. Wena unjwayela wena. Mayishaye wena. Yini owayenza kusisi wakho njengoba lunje unyawo? Sine? Ngijwayela wena. Ushaye. Cha kwenzakalani? I think usisi uzama ukuvuma kodwa akafuni ulibeka ngqo. Usevumile. Unesandla. Uqale wathi kanje. Uqale wathi kanje ngiyaxolisa. So now sisi mawucabanga iyiphi into esingayenza manje? Ukulungisa isimo. Ngoba thina yabo njengoba la ekhaya ubona mina. Ubona umuntu one information ezinyanga ezingaka. Ngeke ngizizwe ngikhuluma into send it back to your sender yabo yonke lezo zinto lezo. Ukuthi angifuni uze kufike kuleyo level ukuthi bathi thatha into ibuyisele kuwe. Kodwa sifuna wena usilekelele ekutheni lo muntu owakulekele twenza lento siye kuye eyolungisa lo monakalo ngoba Umenzeni? Wedlulela. Angifuni uqambe manga. Imosha shame ngenxa ye Sengikuzwile mina ngimosha. Yini wayisebenzisa ukuze inyawo lengane lube nje nalapha enhloko kube nje? Ngamfakela umeqo sisi. Wow. Ngenzela ukuthi angahambi angayinhloko kusibheke ngwalento nami ngihlale ngibangabilala ubusuku mengishiya endlini ehambe yakusibheke. Ngiyabonga. Ngathi ngifaka umeqo siswami nalabo khupha bakuhamba before kwakuyimina futhi nalapho because ngangifuna nje isidina nje sichaphake kuwena. Kodwa hayi ngoba kwakuyinhloso yami wasekhaya wena. Sakuthanda namanje ungixolele sabandawonye. Ayikho inhlambuluko edlula le. Ngiyabonga futhi nje ukuthi ungibize lana angazi bengokukhuluma nini nawe. Ngiyabonga nabaka Black Life. Ngiyabonga kakhulu. Futhi ngezinye indlela ukuba akazange akubize la ubungeke usibone isidingo ukuthi umtshele. Ufuna unyawo lonke luze libole. Bengokhuluma angazi. Bungenaso. Uyabona ukuthi ingane kini ayisekho right? Ngiyambona. Lesi sidino omfakela sona nje umendo wakho ujabulisa ukuthi awekho. Ingoba uneshow ukuthi khonto wayenza. Hayi kuzolungiseka sisingathembisa. Nanza ukuthi ngiyabona udaba lalifika khona singakwenza thina kodwa ukuthi labo sisibawabili lo asise kulo muntu athi sakuyena le ntombi bese sibona ukuthi yini ayenza ukuze kube nje siyazi ke abantu abaningi bathi yazi mina faka yazi khipha zonke lezo zinto but kumele ilungiseke lento ukuze mayilungiseka sibuye nobufakazi ukuthi nabathakathi nabo sebaqhubha Nkosi yami sibayise lade bethakathele ngakho. Yamuzwa nje sithi nje mina ngifuna ukukushaya kodwa ulala empedeni ufuna umshaya bese khona amakhamera. Insimbatheka nje manje. Mina bafethu ngiyakuthanda ukuhleka ningixolele ngahleka kushoniwe. Ayisho nje uma wayelele phansi ngangihleka ngaze ngadlula. Kodwa ngiyaxolisa bafethu. Okubalekile ukuthi I'm happy ukuthi uzamile ukuxolisa but into engiyibalekile kakhulu angiyithandi mina umuntu oxolisa ngabe connection akulunga unyawo lengane akulunga umqondo wengane akulunga yonke ibehavior yengane yonke into ayayibuyisele kuyona ihambe iphinde lohlala emzini wayo. Bese masiqonda sibuyele endaweni. Yeah. Siyakuthanda yezwa. Ngicela ngixole asho ukuthi uyangixolela ngiyacela. It's the Black Life TV.